Kuyintokozo ukukhuluma nawe. uNkulunkulu akakulonde kubusise. Igama kuPastor Uningi. Siyacela ukuthi inambuyisenze kuphela kusongo 9 ekuseni ya 5 ntambama. Kodwa yiba ngumuntu ongumlandeli wale channel ukuze usensele inamba kuba ngcono makunjalo yabo. Uma ungifonela ke ungangibuzi igama. Ngoba wena osukufuna usizo, futhi wena ufuna uzishiya igama bese uchaza ke lokho ufuna ukukubuza yabona kuphela. Namba ungayisebenzisi ku WhatsApp, isebenzise kuphela kuma calls, direct calls. Lethemba sizwana. Namhlanje ke uvula amathongo uthi Pastor Molo, mina ngibophe imbuzi sikhuluma ezimhlophe. Akachazi ukuthi bekhuluma yithini ngoba kungenzeka kade into ezikhuluma isobala. Ngoba kungenzeka ziyakhuluma ukuthi hayi sifuna usenzele utshwala. Ziyakhuluma ukuthi qaphela inkinga ethile. Ziyakhuluma zithi kunento ethile ufuna uyenze uyabo. Lelo zilelo linjalo lijike. Uyabuya futhi kwenye video ngesinye isikhathi futhi nje belokhu imshisa lento ephupho. Uyabuya futhi yena uvula amathongo lokho isawubona Pastor Weningi. Pastor ngicela ubuza la mina ke ngikuphe ngihleli phezulu nami nenguku kanye nomembuzeni ngizikhuluma nje ngabantu. Inkinga ke njobe ikhuluma nje abantu kufanele ukuthi bekakuza ukuthi zithini. Ngoba uma zikhuluma uzizwe ukuthi zithini lelo silele ezilikhuluma ezilishoyo lona elibalile nefanele ulandele ulenze. Lezilwane imbuzi, inkomo, inyoni njalo njalo into engena kakhulu ezidalweni. So ungenze kuphupha inyoni zikhuluma kanti ukukhuluma lezi idalwa. Kukhuluma lezi inkomo kanti lezi idalwa. Kukhuluma lezi imbuzi kanti lezi idalwa. Eyifuna ukudlulisa umlayezo othile. Asiyenze kanjena ke. Number 1. Ngokujwayelekile uma uphupha la isilwane kuwuphawu oluhle nje uma sikhuluma ngoba lokho sokuchaza ukuthi kunomlayezo okumele uthole futhi uzwe. uJobe 12:7 kepha mawubuze izinkomo ziyakufundisa nezinyoni zezulu ziyakukutshela. 2 kuyenzeka futhi ngokwesintu uthola ukuthi ngesikhathi uphuphelwane kuba uphawu oluhle nje uma zikhuluma. Ngoba lokho kusho ukuthi empeleni idalo zakho zizama ukudlulisa umlayezo kuwe. Noma umunye ngathi kunomlayezo idalo zakho ezizama ukudlulisa kuwe. Ongaba ukuthi mhlawumbe ngoba kulindele ukuthi wenze okuthile noma ngoba kukhona kade usanda kwenza sezizama ukudlulisa ukuthi hayisi kulento ekade uyenza usenzele yona ayisiyabo. Lento osenzele yona ihambe kahle. 3 futhi uma uphupha la isilwane umilwane kuwuphawu oluhle futhi uma sikhuluma lesilwane uma lezolwane. Lokho kungasho ukuthi kumele uqaphele ungadukiswa futhi ungakhohliswa umuntu omethembayo ngoba kungenzeka la khona umuntu omethembayo ongashakudukise. uGenesis 3:4 inyoka yathi kowesifazane ayikufa nokufa. 4 kwesinye isikhathi uma uphupha esilwane noma ilwane sithatha njengophawu lobe uma sikhuluma lungabuye lisho ukuthi empeleni kungenzeka kukhona ongakwenzi kahle wena futhi ongase kukudalela inkinga nezinkathazo ongase kukulethele ulaka maybe. Yabona uNumero 22:28 uJehova wavula umlomo wembongolo yathi kuBhileyamu ngenzeni kuwe ukuba ungishaye kathathu na. Siyabonga ke besibeka la ukukhuluma nje kwesilwane kungaba inyoni ngaba imbuzi ngaba inkomo ngaba esinye nje isilwane uma sikhuluma siyabonga kuyafanana. Be blessed. Kulela boyo Jesu